Kuqhume isililo esikhulu esinamandla ngalesikhathi uSicebi kulandwa umzimba wakhe kuMathole Funeral Plan ke laphana ke la kade egcinwe khona. Abalandeli nabantu ade bekhona bahlulekile ukuzibamba isililo bakade sikhona sibuhlungu kakhulu, siwisele wonke umuntu iy'nyembezi, sabuyisa lonke usizi. Kube nzima kakhulu uSicebi eyothathwa iyiswa ekhaya kubo eMsinga. Nakhona nasekhaya kubo eMsinga Kwaphinda futhi kwaqhuma esinye isililo esinamandla kakhulu. Awu bafowethu, kwaze kwabuhlungu emhlabeni. Abantu abaningi-ke baphume ngobuningi babo-ke bayohlangabeza-ke leli qhawe, bayohlangabeza inqalabutho, bayohlangabeza umculi kamaskandi, bayohlangabeza umuntu wabantu, bayohlangabeza insizwa esencane, bayohlangabeza insizwa benethalente. Abantu bamkhombisile uthando esaphila, baphinde bamkhombisa uthando noma engasekho. Le nto bafowethu eyenzakalile kulo mndeni ithinte wonke umuntu la eNingizimu Afrika. Akusikho ukukhala lokhu, isililo esisabekayo. Bathi lala uphumule Nkosi yamagcokama, lala uphumule Sicebi mfokaDlamini. Uyibekile induku ebandla, bayakhala abantu. Bafowethu ufikile umzimba wakhe ngendlela efanele, ahamba ngemonto ebeyibhrendiwe njengoba ngeke ngikufakele-ke ngakukhombisa ngey'thombe. Akubanga lula ukuthi ngikuthathele-ke amavidiyo mbukela semakhaya-ke la khona kukhala khona abantu kuyadabukisa. Kubuhlungu kakhulu ngale ndlela eyisimanga kodwa-ke iy'thombe ziyayixoxa indaba. Uhambile uSicebi usekhaya kubo manje. Kusasa amalungiselelo akhe okugcina. Isililo silokhu sisho njalo ebantwini bekhala ngenxa kaSicebi, ngenxa yeqhawe abalithandayo. Awu Sicebi. Bafowethu ngicela sidibane kwezinye.